Wengane wethu ngiyethemba ukuthi niyaphila kuzo zonke iy'ndawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka inkosi yo-art. Noma uqala ngona kule channel qinisekisa ucinezele subscribe uthola zonke izinto engiy'phostayo kuyona-ke le channel yethu. Udaba olihamba phambili ey'nkundleni zokuxhumana, udaba-ke lale ntokazi oyibona la kulesi sithombe igama layo ngubongiwe kineminyaka ngo-24 yafolelwa yisoka layo licela ukuthi elivakashele. Wabe sebatshela-ke ekhaya kubo ukuthi-ke wendodeni itholakala ebulewe futhi-ke obeyinqunu, kanti abomndeni sebenxusa amaphoyisa ukuthi-ke aphuthume uphenyo kuboshwe-ke ngomsolwa. Zindaba-ke lezi ezingezinhle abantu abaningi abakhulume ngazo-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Imibono-ke yabalandeli noma-ke yababukeli bathi-ke nangomunye uthi-ke mina nje into-ke nomfana phakathi ngiphumile kuyo kubuhlungu usuku nosuku igameko ngabantu-ke besifazane through amadoda angifuni-ke ukwamukela isimo asuke-ke ebhekene naso-ke ngaleso sikhathi. Nangomunye uthi kumnandi kabi ukuba singile uma-ke uzizwa ukuthi-ke wayesesho kwelinye igama esike silibize, wayesethi-ke usishayela usipa wakho uhlukane-ke nenonsense. Fisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena cabanga nalolu daba. Hlala phakathi comment section, ungakhohlwa ukucinezela subscribe zonke izinto engiy'phosta kuyona kule channel.